Kulula kulonto ibusise wherever you are, whatever yenzayo ibe impumelelo. Kama upastor le channel ngiflick sicelo nzokubaleka nokufanele kulike ukusubscribe nokuba ilunga le channel. Mulunga le channel ke ucontribute at least ngimale ngo-R9 ngenyanga. Siyabonga kakhulu kulabo abakubona kubaleke ukuthi babe ngamalungu. uNkulunkulu akanilonde, uNkulunkulu akanibusisa uvule iminyango yempumelelo. Ningasweli lutho. Asibhekela udaba olukaThembeni Matthews 63:37 ekuthembeni Matthews 63:37 uthi xa uphupha weqa etolongweni kutsho ukuthini oko. Shino amanye amazwi la ubuze ukuthi kusho ukuthini uphupha weqa ejele noma uphuma ejele ke. Shuthi uyenqa uphuma ngaphandle ukukhishwa abanye abantu ozizamele wena indlela yakho zokuphuma ke ejele ukweqa lokho escape, yabona, not being released, yabona, but to escape, should you are escaping, yabona. So number 1 singakushilo ukuthi uma uphupha ijele kuwuphawu esithele ngoluhluma weqa longasho ukuthi ngemumva mhlawumbe ukukhandleka noma ukukhungatheka isikhathi eside usuku uzokwazi ukuqoba zonke inkinga noma inkathazo okanye insezi zakho, yabona. Number 2 futhi uma uphupha ijele singathela nje uphawula uhluma weqa ngabe lusho ukuthi uzodlula ngempumelelo einkingeni ezikukhungethe. 3 uma uphupha ijele kuwuphawu uhluma weqa olungasho nje inhlanhla nempumelelo necebo noma isu lokubalekela ihibe nezinkathazo. 4 uma uphupha uphupha ijele kuwuphawu uhluma weqa ngoba lokho kusho ukuthi ekugcineni uzonqoba izithiyo noma ke izigadlo zabakhunkuli ekade zithiya inkululeko yokwazi ukufeza izifiso nezinhlelo zakho. Asivale ngokuthi ke number 5 uma uphupha ijele uphawu luhle futhi uma weqa lusho ukuthi uma ugula usuke uzolulama eguleni kwakho, yabona ke. Shuthi ngabe ukuthi useyinkingeni ushuthi inkinga nje wazi ukuphuma, ngabe uyagula uzolulama ushuthi kodwa kukhona intuba yokuphuluma indlela kulezi inkinga ezikhumethe, yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusisa.